Kodwa isiqephu sokugcina esizophetha ngaso manje, ilanga selibe lihle, mhlambe ke nethuba le vote of thanks esezovela kubagcotshwa selizoba khona. La sizobungaza umsebenzi ngapha oyikhekhe, njengoba sazi sonke ukuthi ubuNazaretha namhlanje benza 116 years. Amen. Mhlawumbe kufuna sikucacise lokhu abantu bekwazi. La phakathi kwalomzi wasesihawele, umuzi wonyazi lezulu, lapha iziqu eyiphethe la kulomuzi fanele sazi kulamalanga sinaba nathi oWhatsApp siyayibuka istatus, uzolingeka uzwe umuntu eshumayela kahle ebese umfaka aba yistatus sakho, kanti lo muntu owa ushembe singamkhonzi kulomuzi wasesihawukele. La esihawukele siphethwe uBombela, isitimela samampondo, siphethwe ilanga lamalanga, siphethwe inyanga yezulu, siphethwe uthingo lonkosazana, siphethwe unyazi lezulu, isihlalo esikhona manje la kulomuzi wazalwa ngo-2017. Ukuqala ukuguqa kule muzi kwaguqa ngo-2017 March 4. Igama lamukelwa ngeyi-17 September 2017. Kwaba isiguqo la ekhaya uApril, uMay, uJune, uJuly, uAugust, ngoSeptember unyazi lezulu lwasinikeza igama lathi kusesihawukele. Leli thempeli lagcotshwa futhi ngalo lolu langa ngomhla ka-17 September 2017. Linomlando-ke leli tempeli wokukwenza konke okufunakalayo, iminikelo ingcwele iyenziwa la ekhaya, imemezelo eyisuka ezulwini ziyenziwa zonke, siyayimemezela la ekhaya. Ngakho-ke namhlanje sithi ngekuyigqaja okukhulu, siyabonga Bombela sima samampondo ukuvuma ukuthunywa kwakho usuka entabazwe wehla wazobutha thina. Sithi-ke namhlanje ku-116 years la ubungaza khona nathi sithi Shembe, inetwork yakho lapho khona ngokwamandla Nkosi, besifisa ukuthi sibe khona lapho khona entabeni zase foundation, kodwa Nkosi nyazi lezulu Bombela, sithe thina kungcono silibungaze khona lapha, singahlali nje sithi dehe sikhole sibe sazi kwenzakalani esontweni. Amen. Ngakho ke sizosukuma nomkhokheli. Ngicela ivolunteer irregardless lasiphi isigaba, singena kwi-toast manje. Class. Halala Mnazaretha Share. Halala Mnazaretha Share. Siyabonga uBhombela ukuvuma ukushiya izwe lakubo entabazwe ayofuna thina one. Sibongela okhokho bethu ukuthi basiholele sizoba amaNazaretha 2. Siyabonga ukuthi kuze kube namhlanje singamaNazaretha lo sahlala la ekhaya.